Ngingomunye okwathi Umrozo mayehlonisa unyaka from 2016 sizongena unyaka 2017 ngengoma ethi Zulu Van Damme. Ngomunye into ayijabule kakhulu because kwakusho ukuthi for the first time ever ingoma kaMaskandi, ingoma yesintu ihlonise unyaka esiteshini esikhulu eSouth Africa. Ingoma eyacishe yahlonisa unyaka kwakuyingoma kaShwi noMtekhala eyayithi Ngafa. Kwaku-2005 nakhona yabanjwa ngoPhondo. I was very excited ngaleyo nto leyo. Yawina ama-awards amaningi including nemonto le uBaba uNdlovu. Okwakuhlelo lakhe ukuthi kunisa abaculi, uhlelo lokuvota. Wayiwina-ke imonto, wawina nemali oba umkomelo. Ngiyakhumbula emva kwalokho ewinile Umrozo. Wayengapheli ekhosini, babembiza njalo. Kwakusewungizwe futhi oyesabambe kakhulu lapho lolo hlelo. Nalo wayehamba nawo ngizwe ngiyacabanga uBheka PK. Nomkhathazi ngamazi lapho, noJava owayekhona kuleyo ngoma leyo. Babephithizela ekhosini, beba-interviewer right through. Kwaze kwaba nomcimbi owawuhlelwa ongathi uzoba khona, owagcina ubhuntsha. Ungizwe ayekhuluma ngawo, ehamba phambili nje ungizwe ukuthi leyo nto leyo yenzeka. And omunye ungizwe wakhuluma openly ngengoma kaMrozo ukuthi hhayi le ngoma imnandi, ayinikwe i-chance. Abantu bakwenza lokho. Njengoba nawe e-eda nje ivoice, nabanye abantu ababeyibona ingoma leyo bayinike opportunity yokuthi-ke ingene ushaya unyaka esiteshini esikhulu. Right. After that, kwenzakalani-ke ngoMrozo? Kusuka lapho. Yini ayi-achieve? Yini ayithola? Impilo yakhe ya-improve yini? Angazi. Ingakho ngenza le video. Kodwa engakubona nengakunothisa, kuningi ongahambanga kahle okwenzeka after that. Indlela impilo yakhe uMrozo ehamba ngayo yaba nama-challenges amaningi, including ama-challenges recently lapho aba nesimo sokuthi angaphatheki kahle emzimbeni wakhe, lapho azahlala khona ekhaya wangabonakala. Wabuya-ke futhi wazosebenza nabafana ayesebenza nabo basemkhuze. Kwakuba nezinto nje ey'khona ezaziyiningi. Umkhathazi ayesebenza nabo, uphinde futhi asebenze no-DSD kosaziwayo. Izinto nje zibe on and off. Kodwa yena uwumuntu onalo ithalente, umuntu okwazi ukucula, umuntu okwazi ukushaya isiginci, umuntu okwazi ukubheka. Kodwa from there ayikho into ethize ebambekalayo uMrozo ekuyenzeka egameni lakhe. Ukuthi kwadalwa yini lokho angazi. Nganginethemba ukuthi ukuwina kwakhe ingoma yonyaka ewumaskandi wokuqala, lokho kuzovula iminyango eminingi ngaphansi kwegama lakhe uMrozo. Kwaba nama-challenges-ke, amanye late athinta imbokode ayebambisene nawo kwezothando. Kwaphinde futhi ukungaqasheki kwakhe kojozini, futhi abamqashi bafuna umqashe ngemali encane. Okwakuyinto ebuhlungu-ke, okuyinto engamukeleki ukuthi-ke umuntu ongaka, umculo omkhulu kangaka, noma ngathiwa izinto sezashintsha-ke kusuka ngaleso sikhathi awina ingoma. Kodwa umuntu ohlonishwa kangaka wangafuna umqashe wa-5,000. Kumele ancenge ngomsebenzi, acele. Nimazi ukuthi ukhona umculo ongakini endaweni, animnike opportunity. Kuba izinto ezibuhlungu zonke lezo zinto lezo. Kodwa nje i-worry yami lapha, ukuwina kwakhe kwaba yini i-blessing. Because kwakumele kuvule iminyango eminingi. So empilweni ungayithola into enhle, eyi-crown, efunwa abantu abaningi. Kodwa uthi uma isifika kuwe, ize nama-challenges amaningi. Ungayifuna into owaziyo ukuthi if uyithola, uyazi ukuthi impilo yakho izomove from point bani to point bani. So that uzovula eminye iminyango. Uthi uma usufika phambili, akuhambe kanjalo. Angazi. Omunye owina ingoma yonyaka after yena-ke uMrozo. Kwaba uyinto encane. Right? Into encane-ke i-career yakhe yakhuphuka kakhulu. Even if u-check-a i-gig guide yakhe, into encane, omunye wabaculi
abaqashwa kakhulu ukudlula abaculi abaningi. Lokhu ahamba ngaleyo fomu leyo kusuka lapho kuze kube manje. Ukunakho ingoma yonyaka wakusebenzisa ngendlela okuyiyo, kwambeka kuyimephu. Le mephu ayekade aseyifuna vele. Maningi-ke ama-albhamu asuwakhipha into encane. Maningi anzima, maningi a-right, kodwa anzima maningi. Libuze ukuthi why? It because uya-understand ukuthi yini edingakala kuyena, yini okumele ayenze, ibaphi abantu akumele akhulume nabo, kumaphi ama-department, iyiphi i-management akumele abe nayo, umuntu ozombhekela umsebenzi wakhe. Izinto ezi-basic ukuze uhlale on top of your game, uqasheke. Yabona nje into enjengalezo simple. Unfortunately kwaMroza maybe ababanga nalo into enjengaleyo because amakhampani abaculi basebenza phansi kwawo, iy'nsiza kusebenza azifani. Angeke uze ublame uthi wena ngoba wena wawina yini engahambi kanje. I-planning ayifani. Amakhampani asebenza ngendlela ehlukile. Uku-allocate kwe-budget akusoze kwafana. Depending ukuthi umsebenzi wakho wenza kanjani, udayisa kanjani online, kusadayisa ama-CD-ke ngaleso sikhathi-ke, ukuthi udayise kanjani, uyi-demand na, bafuna ukuqasha ngapha nangapha yini. If kunomcimbi thizeni ungekho wena, lowo mcimbi uba njani. Izinto ey'njengalezo ey'diphendayo. Nekhampani then izofaka more budget emsebenzini wakho. So ngithi nje it's unfortunate lento eyenzeka kuMroza ukuthi after ewinile ingoma eyinkulu ngakho ethi Zobel van Dam, leyo ngoma ayikheshi, yabona nje ingoma engasoze yaphela engqondweni zabantu. Kodwa-ke emva kwalokho angabi ne-career epromisayo, okumele kube i-start sezinto ezinhle lezo. Unfortunately impilo kunjalo, akuhlali kuhamba ngendlela enicabanga ngayo nangendlela enifuna ngayo. uNkulunkulu nama-plans wakhe, nawe usunama-plans akho. Uma yihlangana izinto lezi uthola ukuthi azimix ngendlela okuyiyona. Hopefully uMroza uyokwazi ukuthi awuthole loya mqeqo leyana, ayithole yandlela leyana ayefike ngayo. Mina ngimaze ngayo ngoba wayengafiki ngo-2016 kube kade esekhona vele endimeni, kodwa waduma kimina ngayo leya album ayinengoma ethi Zobel van Dam. I hope khona okuthize okuyokwenzeka, abuye nengoma ezoshisa iy'khodi. Ziningi ingoma esey'culile nazama ukubuya ngazo kuri-inventa, beyiduma nje leyo 1 month 3 weeks uthola sekuyathuleka emva kwalokho. So into engafuneki leyo, kumele uhlale usey'ndebeni zabantu bekhulume ngawo. Abantu yabona nje ko-TikTok kumele kuthande ngawo, Facebook ukuthi uMroza udlale kahle endaweni yokuthi izinto ey'njengalezo ungakhohlakali kalula. Yilokho nje engifuna ukukhuluma namhlanje. Ngiyabonga.